Umkhandlu uhambisana namaphoyisa bafike kungazelele muntu kulezi tolo. Bathole impahla eningi engahambisani nemithetho yokudayiswa kokudla. Kusukela kwesidlulelwe yisikhathi kuya kwengenayo ngisho ibarcode. Usually the date will be entrenched here, not here in this little, can you see? It's not even visible. What are they telling you to do with these items? What are you doing with these items? I want to cancel this. They want to? Cancel. Ukugasela kwamaphoyisa lapha kulandela ukushona kwezingane okuthiwa zadla oncamnce abanoshevu eNaledi. Umphakathi wehlukene kabili kulolu daba. Abanye bathi abanaso isiqiniseko sokuthi lezi ngane zaseNaledi zibulawe yikho yini lokhu kudla. As a community feel sad ngoba kushona abantwana, kodwa asinaso isiqiniseko sokuthi babulawe yini ngoba sizwe sesizwe ukuthi bashonile. Umkhandlu uthi abanikazi beyitolo zabokufika abahambisani nomthetho wokudayisa. What we have witnessed and saw, it's quite scary because in terms of compliance, shop owners are non-compliant. They are very non-compliant, and what's scary is that they are taking these goods which are non-compliant, feeding them to our families, our communities. Sisashubile ke isimo kule ndawo kulandela ukushona kwezingane njengoba eyesithupha nje kubikwe ukuthi ishonile izolo esibhedlela.